verse 2. We Living Translation. Ngobalele sizulu lithi ngobatshela basusa umfebe okusemahlweni. Hayi. Funda. Oh, funda benze njani manje? Isaiah chapter 2, verse 2. We Living Translation. Good care, funda. Contend with your mother, nations. Contend, for she is not my wife, and I am not her husband. And have her remove her marks of prostitution from her face, and her adultery from between her breasts. Or I will strip her naked and expose her as on the day she was born, and make her like a wilderness, and make her like a parched land, and slay her with thirst. Tell your mother that she is no longer my wife. Laba bashumayeza ngesikhathi bangitshela ngomusa o-excessive. Umusa nje onganamanzi olwandle. Once nje wabizwa ngegama likaJesu noma ungaphila kanjani uyofika ezulwini. Asekho phansi komthetho, phansi komusa. Uholwa yilo lelo jonga. Likhombisa indlela ofanele uhambe ngayo. Ufika amafashion. Lithi leli jonga wenabe ngoba ungowebandla likaJesu. Awuyibongi lento. Hallelujah. That's why we teach 50-50. That's why we teach the one that Christ 50 minus 50. Hallelujah. We want to forget you will never go wrong. Negotiate. Kugcwele ukufeba nokuphila emabandleni ensindiso. Abantu besifazane babaleka ukuxhashazwa amadoda amahana bathi bagijimele enkonzweni bafike enkonzweni beqandeziwe. Bacabanga ukuthi uma ujona nomfundisi ujona noJesu.
Hallelujah. Hallelujah. Ufebe wabafela bazi abalala lodoli othethi bheka kagesi. Zonke izona zenzayo umuntu zingaphandle komzimba, kodwa umuntu owenza isono sokufebe ungoliso wakhe umzimba. Ntombi. Funda kahle. Funda 1 Corinthians chapter 1. Funda. Ntombi. Uthini Mam Fisakuphi? Uthi yekelani ufebe, yekelani odoli bagesi nina abafelokazi lokhu umfelokazi oyiphethe kanti uyazi ukuthi unevayivayi emva Job uthini Mam Fisakuphi? Akashumayela manje wakhibanga. Phansi kwamekha. Ushokolo ukambiwana mutuliwa lesono. Ibanga liyihlekisa. Yinepukwayo. Kuthiwa yini iveni yokusindiswa. Ngoba abantu abathi basindisiwe bafana nezwe nse. Akushintshe lutho. Izwe liqhafuza ikhepisi. Abazalwane baqhafuza ikhepisi. Umuntu afuna la. Praise God. Hayi weJesu. Hayi wesimanga. Usenza kumakhadi. Asithina nabantu. Silwana siyathandaza manje. kwabasekorinte bokuqala Dala dweba. chapter 6 verse 9. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na ningadukiswa nezifebe nabakhonza isithombe naziphingi nazihlobongi nabesilisa abalala nayo. Hey. Verse namasela namahahayo nazidakwa nazithuki nabaphingi abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Verse 11 babenjalo abanye kini kepha senahlanzwa senangcweliswa senalungisiswa ngegama lenkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu wethu.
siyathandaza. Bengithandile ukuthi iBhayibheli limemezele. Ngoba kukhona amazwi ukuthi mawashuma lithi uzoboshwa. Mothatha iBhayibheli uyolibopha. Yilezi zinto ezifaka ibandla ezingeni lokuba buthakathaka. Yilezi zinto uphinde uyibale. Verse 9, verse 10. Namasela Ayiqala ku9. Angithi sesiyathandaza manje. Yes. Africa back to God. We are singing. Africa back to God. We are praying. We are singing. We are praying. Africa back to God. Afrika ibuyela kuNkulunkulu ibandla lithatha indawo yalo alingakhohliswa yini kepha anazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na abangalungile. Yes. Noma ungabuyisa amahlamvu utshakisa intamo uthi ngifuna ningibone ukuthi ngilungile, akuhambi kanjalo. Ukulunga kwamvelo ithi incwadi engcwele kufana nezidwedwe ezibolile. Kukhawunta ukulunga okuze ngoJesu. Noma ungakhulumela phansi ukhuluma uqhobeza uthi mawungalungisiswanga ngegazi likaJesu uzobhubha nokukhulumela kwakho phansi. Mfundi, ningadukiswa nazifebe. Nani bazalwane? Nazifebe. Kukhona abantu kule insuku. Angithi iBhayibheli lithi ukuthandizwa. Umuntu othandizwa ubizwa ngesiphingi. Lithi iBhayibheli ziphingi. Anazi yini ukuthi ukuthandizwe kuwutha kuNkulunkulu na? Kuwutha. Manje ke kuneyintshumayelo zesikhathi. Abanye abefundisi bazakhela imibuso yabo ngamabandla. Athi la ebandleni lami angifuni into ehushazelayo, ngifuna intombi iveza idolo. Yini inkinga yomfundisi nezitho zomuntu wesifazane? Ingani iBhayibheli kumaHubo 147 lithi uJehova akathokozi ngamandla ehashe, akajabuleli izitho zomuntu. Wena pastor othi akukhindwe ebandleni lakho uxakwe yini? Angifuni mangihanjelwa abanye opastor kube ngathi ngiphethe izalukazi. Iqinisi ibandla lakho. Uzobona ekugcineni ukuthi uzolisaphi. Ngifuna nilungisa amakhanda. Bakhokha abantu bafika esontweni bebuka umfundisi ngeso elilodwa benza iwaterfall bethi. Abantu they are very loyal. Uma banika iqiniso baphila iqiniso. Uma banika amanga baphila amanga. Uma bashumeza ubuthakathaka baphila ubuthakathaka. Kodwa lokho akushintshi ukuthi ivangela amandla kaNkulunkulu. Ngicela laba befundisa abazenzela amabandla abayiphesheni
ubuye futhi uyohlela nendawo ukuthi mabefu uzobabekaphi. Ubuye ucabanga ukuthi kazi uyokwenza njani ekupheleni na. Wabaphatha nje onongiloyi bagcwala ibandla lakho, bayipenda, bayisula, bayipenda nje, bafaka amazinyo kathayela, benza yonke into. Wajabula upasta, uyokwenza njani ekugcineni na. Isho njalo incwadi kaJeremaya ithi kazi uyokwenza njani ekugcineni na. Kwafaka izintombazane eyayikade igqilazwele kwaRhotso, inyanga leyaziwayo kudala, ithi intombazane ngafika uRhotso esafa. Bayabaza abantu lobo bufakazi baleyo ntombazane yakaNongoma. Nansi indaba ithi kodwa wasomiswa ke wabekwa. Kukhona umbhalo obhaliwe uthi Rhotso zenzele izulu lakho, zenzele. Phela uma singeshumayele kulabo abantu abashumayela yabonakalisa izwe, kungabe sigejile bazalwane, ngoba indaba ayikho ngaphi la. Indaba la ikhona, angazi noma abantu balesi sikhathi bayamazi uJesu na nensindiso yakhe. Asimani ngenyawo, Yesu Jesu. asimani ngenyawo. Babe njalo abanye kini, babe abaprofethi bamanga. IBhayibheli lithi kungabi naNkulunkulu kuqale kuba priest, kwaphumela kuba prophet, kwaphumela ezweni lonke. Ithi incwadi kaJeremaya laba bashumayela ngalesikhathi bapholisa kalula izilonda zabantu. Ngicela ukubuza ukuthi kazi uyokwenza njani ekugcineni na. Jesu, lenkonzo mfundisi ibidinga uyibizele bonke abashumayelayo. Makulungela kulungile kungazama ngalabakhale bayidinqe phansi. Uma befika kusasa emasontweni kuthiwa ningaphiki naloyo mama. Ushola babangapha ushumayela ivangeli ntwana, ngishumayela iBhayibheli hayi ivangeli ntwana. Siyathandaza manje bakuzolunga mntanami, biza abantu abashumayelayo, abanye abakaze bathintwa isandla sikaNkulunkulu, kunoma bahambisa ukuphila, bahambisa umonakalo. Jesu, bashumayela ukufa, baphila ukufa. Babe njalo abanye kimi, kodwa manje senahlanzwa. Jesu, sebaphenduka. Uyabona ukuthi ngebengenza ngithi angifuni, ngoba nina nidlala ngami ngoba sengimdala. Bese ngithi nalelana sihlanganeni nizoba nendlela yokufika niyisule yonke lento emabandleni, niyisule yonke lento emabandleni, niyisule yonke lento. Ungaphiki naloma, ungaphiki nami, kodwa phika nezwi. Siyathandaza manje, ibandla liqedwa izinto zezwe, ibandla liqedwa ukuthanda izwe, kanti yonke lento eniyithandayo mawusufile kuthiwa mkhipheni iy'nwele zabafayo, mkhipheni amazinyo kathayela, mkoropheni iy'nzipho, mesulani luthi, mesulani luthi, mfakeni ipitikoti, mkhipheni amabhulukwe,
basagqokisa bani ipitikoti ngoba wena bungalifuni kadwa sagqokisa abantu manje ipitikoti. Mkhipheni leyihlahla zokuxwayisa, mkhipheni ngezwe kuthiwa yifakwa ngoblue. Ngithi hawu madoda ukuba basheshe ngaphuza ukusindiswa ngangizovula ibhizinisi yeyihlahla zokuxwayisa nginishaye ngosuper glue. Ngikushayele nje ukuthi usuyozufe. Ningalithambisi lezinto esezweni. Usho njalo u1 John chapter 5 uverse 15, 16, 17 uthi ngoba ukuthanda izwe kuwubutha kuNkulunkulu. Ngeke ube isihlobo sikaNkulunkulu uthandizwe. Laba babizwe inkosi ngicela sihambe siyoshumayela izwi. I'm 65 years manje. 65. NgokweBhayibheli lithi mangishone ngina 100 ngiyobe ngife ngisemncane. Lithi 120. Uyabona nje mase kuthi 65 usho ukuthi kungenzeka ukuthi 55 yabo. Nina niza ngemuva kwethu enisenamandla. Buyelani kuNkulunkulu nishumayele iqiniso. Kukhetheni ukulamba. Ningadayisi ngentshumayelo. Awushumayelele ukuthola u300 njoba ngizela nje angifune mali yamuntu. Ngiyalazi ioffice eningiqashile ngoba ngeke ngishumayele iqiniso uzobuphunga ngeke ngimnike imali yami. Ngifuna yakho ufuna yasezulwini. Woza MC